200 awuluthi ungabhema ushaya uqeda yabona. Umuntu wesitaff esi-right mfethu. Within nje mhlambe nje noma nje lo 300 400 mkhulu. Yeah. So if ubuye rehab uhlala isikhathi singakanani ungabhema? Ngaphandle. Ungabhema. Wethu ungahlaba 2 months. 2 months. Yabona. Into esibuyisela kwesibili yini? Into esengibuyisa kwesibili manje ngiyawukhumbula uguftwa lento bese ngiyawazi angithi. Insangu angisayithandi insangu yabona. Sengigcile kuphi manje kulo gufti lona ngizwa ngathi uwona ogcila kakhulu egazini kunalo insangu yabona. Lento i more like ukuthi if ufike wathenga ithezi. Mawusuka kwithezi ebese ugibela i-Land Cruiser noma lezi moto ezinkulu. Okusho ukuthi noma ungathi unayo imoto enkulu. Okay, imoto enkulu ayisekho. Usuna lencane futhi uzoyikhumbula lenkulu. Uzoyikhumbula lenkulu phela indlela ezikuphatha ngayo ayifani. Wento ubuyiso lesibili ugufti. Ugufti yabona. Ngabe ngisakubheka mfethu umngozi wokulahlekelwa umsebenzi yabona. Ngoba kwathi sekufika kulezo igaba mfethu ukulahlekelwa umsebenzi. Ayingase ngibone ngisho mina ukuthi ayi kulungile mfethu. Ngoba kwase kungenzeki lutho. Ngendlela lento esinempande ngayo egazini yabona. Hayi ngoba nje noma wengane naye wagcina mfethu ehlehlisa inyawo yabona. Wahlehlela kuwena. Ngoba phela uyayibona naye mfethu imoto emile ukuthi ayibona le moto leni emile bro now out uyayibona ukuthi yabona into engihlalele la ayikho nje yabona. Nesibhetha mfethu ukuthi ngihlalele ngibe usolo ebeyedwa noma ibona ukuthi na yiphi enye impilo engcono azoyithola kunaleka ehlalele. Ubamba ngani ukuthi useyakuyeka ke manje uma wengane? Ngiyazizwa inkulumo yabona lento leyo. Nangendlela usokwenzeka ngakhona yabona. Phela umuntu esifazane uyakutshela mfethu sakudlayite mfethu asesithatha ibreak kancane yabona. Awuyini mfethu ethi hayi no mfethu ayisafuna nje ukushaya umoya kancane yabona lento leyo. Ngahlazi ukuthi mfethu uyangale ethi hayi angikwala sithatheni ibreak. Yeah. Ufunde kwezakho nawe bodo okay la sokunesizwe sekuphuma isikole wasale seku after school. Yebona. Hayi la kunesizwe esikhona la yebona. Okay, if bewubhemile ubukwazi ukumnelisa umama eCameroon oyikhona iniyenza. Yeah mfethu kuba nomehluko ke lapho omkhulu. Ngoba nje yabona ubudumo babantu abufani. Baningi abanye abangena ama drugs ngaleyo ndlela leyo ngoba bezwani ama-out ama-road exoxa bolonto ethi yabona mina wakwami ezwa ama-road exoxa noma mathekenti yabona wakwami umebhemile khona umjito ongena kanjalo ngokuthini ezobhema ngone ezolana umuntu esifazane ngoba phela iphilisi leyanto i-drug leyana yabona showcase vele la ucansini uperforma very good. Okay, manje akaze kufikeni kulesi sigaba sokuthi owafika kanjani lesigaba sokuthi umsebenzi usuyakuphelela manje wazizwa kanjani noma kuthiwa umsebenzi uyaphela kwafika kanjani nje lapho? Wabuya ngenye indlela mfethu ngoba ngabona ukuthi impilo yami vele ngeke izibe khona ngaphandle kokusebenza. Wena wafika lesigaba sokuthi uyakhethisa umsebenzi noma ama drugs? No, kuleso sikhathi leso mfethu angithi ngase ngiphuma e-rehab. So vele ukuphuma e-rehab wakho okwazi ukuthi emsebenzini amehlo apho esethe wena yabona. Ngoba kutshela ngabuya mina ngathi ukudidisa kancane asengihlala o2 months yayibona into leyo. Awudoza o2 months ngabhemi ayibabonke hayi ngibambe osokuqala hayi udlala uright. Nakho ke sengibuyela ke yabona. Mase ngibuyela futhi sengenza the same thing izinto ade ngizenza yabona. Angisafica lesayithini esathi ngizophuma ngo6 mina ngo1 angisekho yabona. Mhlambe ngithi ngobheka ugwayi kushaya o3 o4 ngisedrobhini. Gcina ngibona into esazoyibulela emuva la useke. Ngithi ngiyafika kusakuthiwa induna nje igcwele la zizokufuna ndoda. Hayi bo madoda kuthiwa zisheshe ireport namba ubuka lapha kwi-OP lapha. Yaphinca phela kubhaliwe ngepen ebuku. Kade bezothola site udlala sangamthola yabona. Yeah. So emsebenzini uyeke ngenxa yawo. Yiyona engikhipha emsebenzini. Njengamanje uma ngathiwa nje uyabuyela emsebenzini nini ongafika uyenza because phela amisho uyalifisa leli thuba ufisini ukuphuma. Yabona ukuphuma bra wami. Yabona ngiyafisa and nginesho ukuthi alikho iPharamas ulimise la emgwaqeni manje ubuza ukuthi indoda lempilo kuyona uyayithanda noma mhlambe
usufuna nje ukuyiphila nje impilo alikho lizothi alifuna ukuphuma kodwa manje mfethu lento lena abanye beze bethini bebe lenkolelo ukuthi amaSulumane ayithandazela lento ngendlela eyidimoni ngakhona yabona hayi yeke ayikulula ukuthi iphume emqondweni lento yabo okay ofuthi mina if ngingathiwa ngiyakusiza ngakusiza ukusiza but uphuma emqondweni wakho futhi ufuna uzeshintsha umqondo not ukuthi ngizokuthatha ngiyese rehab nani ayisebenzi leyo nto leyo ngoba manje ya abanye bayenza leyo nto mfethu abafana ukuthi umuntu ngizokwenza into obangenzela uma ngenze into obangenzela intombi yami yabona kanti is not like that lento mfethu ufanele uzenzele ngoba naku kusothanda nakho ngasemqondweni wakho uma ngithi ngenzela umuntu yabo lapho ngiqamba amanga vele leyo nto kusho ukuthi kahle kahle angiyi ngoba ngoyiyeka ngenzelani ukuthiya wena mina ukuthi uthemba ukuthi lento ngoyiyeka lapha ngaphakathi mina qondo wami asho uma ngiphuma ngoyisebenzisa so njengamanje kuthiwa kunama disadvantages nama advantages wena ikusiza ngani hayi usiqale nje kuloko ukusiza njengamanje lento le yabona lento mfethu khona ngiyasho ukuthi idemoni bra wami yabona kodwa mina side lami iyangisiza and kade ngitshele amajita nje la ngasekhaya bakuyiphasika nje yabona bayitshela bafethu cha ngiyawubhema impela ugwayi wami nani niyazi kodwa mina yabo kwelami side uyangisebenzela ndo futhi uyangisiza yabona ngoba yabona kulezi zinto zenu zotshwala mina babegwazene ngephasika yabona manje yabo lezi zinto zenu zotshwala mina zokulimala kanjani zokcross night amatshwala neke uzungithole lapho mina ngo6 exactly sengisekhaya ebusuku yabona angisho ukuthi kwelinye isayidi khona iyangilimaza ngiyabona iyangilimaza mfethu ayizwa lona kodwa kwelinye isayidi futhi mfethu khona lana mfethu engisiza khona ngibona ukuthi yawola iyangisiza le ndoba kwezinye indawo eziningi angibandla kanyeke true yona yabona like awukwazi ukuthi like if ungashiya ifoni yami la noma ngishiya into ewetha u10,000 angeke yini uzoyithatha uyidayisa leyo nto mfethu iyashiyana mfethu yelana nangabantu yabona asifanani singabantu khona abantu mfethu abanesandla sidalo yabona nami mfethu ngeke ngizibeke muhle ngithi hayi cha mfethu 10,000 ngawuyeka ngeke ngizonguyeke mfethu yabona noma ngizowuthatha kodwa ngaba naloko buntu lo mhlambe ngithi ingcozi noma 600 yabona kuzenze ukuthi nawe umuntu uyabheka ubotha hayi cha yena umjedu ushayile kodwa manje wabheka angilimaza hayi ukuthi mfethu masushiya ifoni yakho mhlambe la waflathela sekuthi sengibotha ngahola ngithathe ngishona phansi bake bakushaya nabantu bekushayela ukuthi mhlambe uke wafika lesigaba sokutshontsha kangangokuthi uyashawa uyazi ngithi abantu abaningi bayantshontsha beshawe bephinde bebuyela estradini and ama-reason abantu ahlukahlukene omunye uthi hayi mina ngashona nabazali mhlawumbe uba umamncane wadla amafa nje stepfather lapho so wena akaze kufike lesigaba sokuthi mhlambe ugcina ushayeke emphakathini noma umphakathi uyakusola uyakufuna into efana nalezo hayi lutho mina mfethu yawakithi abantu abafani yabo mina bra wami yabo kulezi kombe kanjalo kazi zenzeka futhi azoze zenzeka yabona leyo nto ngiyitshesha abantu mina bendawo la noma ukuthi mhlambe kunabantu abasulekayo kulimala into zabantu yabona batshethi mina umuntu angazocabangela kumina ngoba leyo mpila ngiyiphila ngazongisanganela yabona kuneskepe nje lathi ufone usinte kanjani eskepeni noba ikutshela ukuthi mina sifanani yabo mina indaba yontshontsha wafani yenze yabona ngiyongibona isoyikela ababudludla sonke isikhathi so ngigwema zona into enjalo futhi babodludludla le role enkulu ngokuthi abe nalamathuba nawo manje ngoba 24 usuka kulesi sigaba sokuthi ube ubhema imali engango 6,000 per day ubhekana kanjani nepressure yokuthi njengamanje sewubhema imali engango 50 rand noma 100 rand per day leyo nto leyo yabona ngoba ngisho yonke into esemqondweni womuntu singamaphara mfethu kodwa asifanani lento engizamukisho ngoba omunye ngukanzima ukuthi ekwamukele lokuthi adebhema 6,000 usehla uyadown ngayo yonke indlela yena usengazama ngayo zonke indlela ukuthi at least ube khona imizamo ukuthi le mali eyenze ibingekho ngamanga yabona ukwithizo nafethi yona into egcina iqhatha nomphakathi shuthi wena uzofika uthola 100 rand kubaba udludla then bese ubuyele emuva uphinde uzama kanye indlela yayibona ngoba nani ufuna ukufeza inhloso yakho kanti akuloko nakho mfethu akwenelisa yabona ngeke uzohlezi uright awusonke isikhathi amanga lawo so
If ungangi-estimatela nje imali oboyithola emsebenzini ngaleso sikhathi bibizela ngomalini, like 40 plus 30 plus 20 plus 10 plus oyithole ngalesi sikhathi usuphelile umsebenzi? Ngiyithole isikhathi ngiphela umsebenzi ngayithola mpela but ko 100 something.